Sanibona bafethu uvani lo. Yazi ngizokhuluma ngeSundowns yakule season. Yazi iSundowns yakule season iyaqala ukubhekana neteam enjengo-Orlando Pirates ekanje. Yabona le Orlando Pirates le iyayimisela ngempela iphela imoya. Yenza sure ukuthi ke ifuna le league le. Because mukhumbula kahle kuma season adlule, iSundowns wakushaya le ikhathi siyiwinile uRed League. Yebo, yayisino mhlambe isino 13 points noma isino 10 points iphezulu iqhwakele mhlambe siyodlala lo semi final noma mhlambe uyodlala lo final eCAF. So uyayibona ipressure ikhona ku technical team, ikhona na ku board yayi Mamelodi Sundowns. Right now bayatatazela, they are scrambling for points because abajwayele ukubona i-team ejwayele ukubanikeza inkinga kanje. In the last 5 years ayikho i-team eseke yafika close kanje ku Mamelodi Sundowns. The last time kwakuyiyona i-Orlando Pirates. I know kwakuyi-Kaizer Chiefs if I'm not mistaken, but the year before that kwakuyiyona i-Orlando Pirates. Yabo, isizini yakambala if ukhumbula kahle ku-Kaizer Chiefs ile sizini yakambala. So it's been a while since Mamelodi Sundowns seke yalingwa kanje isizini siyophela. So lama games lawa asela abaluleke kakhulu for ama-team omabili. Mina ngingakusho i-Orlando Pirates akumele itatazele, kumele nje ifocus kuma games wayo. It's just another game. 3 points going forward.